Welcome to Novo 20 Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada! This is Novo 20 Shop iChannel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Orlando Pirates 1. Putsi kunjani? Hey, mapholoba. Yazi ukuphila kwami ungaka mapholoba. Ukuphila kwami ngalabafana ungaka mapholoba. Mapholoba Kwenze njani? Nginenkinga nabantu abashela ukuthi bangcono ukune Pirates noma beenzele iPirates favor. Ubhuti ukhulumile la kodwa angitshela ukuthi le indaba yokuthi sigxeka abadlali 1-1. Wemfowethu kunomuntu ongamusa ngempela ku World Cup, kunomuntu ongekuzumusa ngempela. Uyabo bona mfowethu kule performance ka Atito njengamanje. Kule performance ka Mbuthuma. Cha, asikhohlwa mfowami. Abayindaba. Wemfowethu kufaka umuntu kufana ukuthi akungene umuntu. Ivula imbobo sithi siyavala kuvuleka kakhulu. Mfowethu ngizothanda ukuchaza. Yeah. iPirates mfowethu ungayenzela ifavor. Na asikhuluma iqiniso mfowethu. Ukhoshi uyakwazi ukusizwa alungise bona ukuthi aphutha lapho nalapho. Bafowethu iqiniso ngizomana ukuthi uyangithanda awungithandi ngokwakho mfowethu. Exactly. Yeah. Tito awusesiyo iproduct ngempela yebhakaniya. Mbuthuma nesizini ezayo ngiyacela bafowethu halani niyo odlala ebhuqwini noma niyo odlala la engingathanda ukuthi nidlale khona. Uyangena egroundini mfowethu akubonakala uyamodela ekugcineni ujika uyemuva But kumele ubakhuthaze ukuthi mfowethu kukhona umuntu owenza iphutha kanye ubona ukuthi cha iphutha. Yeah. Uthito mfowethu igame negame mfowethu ngifuna ukuchazela umuntu olibuka kancane ibhola. Buka ibhola uthande iclub yakho ngoba uyithanda ungayenzeli ifavor ngcobo. Mina iPirates ngiyayithanda mfowethu. Angeke ngiyibone ukuthi iye ehlathini bese ngiyifaka ehlathini. Kufanele ngibatshele ngoba eyakwazi ukuthi ebuyele zingqondo. Kodwa bakhuthaze ukuthi babuye badlale kamnandi. Ungabayise ehlathini. Cha manje wafaka ehlathini yourself. Cha angibafaka ehlathini. Yazi ngifana mothi Mbuthuma noTito bahambe bayodlala ehlathini. Yazi ngifana ehlathini. Cha. Yazi ngifana nani? Angazi. Uyabona na umzali udiscipline ingane. Yeah. Ingane kunendlela efana kuyidiscipline ngayo ngoba uma ungangitsheli ngibheda ngingane kusho ukuthi awungithandi ngcobo. Uma ngingane yakho ngingene ehlathini ungangikhuzi awungithandi ngempela. Ungayifaka ehlathini uyikhipha ehlathini. Yinto ke engiyenzayo ke nami ngiyabakhipha njengoba ngithetha kanje ngiyenzela kona ukuthi ebuyelwe zingqondo neform. Nazo. Hayi ukuthi ngoba ngingabathandi. Nazo ke. Ngichaza ukuthi ke ngiyabathanda. Umzali uma ekuthethisa umntwana wami yazi ukuthi loyo mzali uyakuthanda. Umzali ongakuthethisi akakuthandi iqobo mntanami. Nazo ke. Umzali ozokuyeka ufa ehlathini athi mntanami yebo. Mntanami yebo. Akakuthandi mntanami lo oyomzali. Ingakho ke mina ngithi iPirates eyethu kwesiya yayithanda. Ingakho amaqiniso kufanele aphume. Webuthi sila stadium. Amehla yabona. Sibadala nasingaka. Lento ngisho mhlambe awuyibonanga yini wena? Ngiyibonile ya. Efika usebamba idolo. Efika namkhahlelile. Kusibhola emuva. Webuthi angichazele. Ayi bazakubulela ke inhliziyo. Asiva no. Ngiyabonga Nkosi yami. Siyabonga kakhulu. Kodwa ngithi ke bafana iPirates yethu esiye kuyifavor bafana siyayithanda. Nazo. Amen. Akuna page bothi ubheke ipage. Hayi siyabonga. Awubone kubona. Asiva